Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa sibuke ivangeli likaLukas isahluko sama-24 ivesi ye-13 kuze kube ama-35. Kwathi lolo suku lwephasika abafundi ababili bakaJesu bahamba baya emzaneni othiwa yi-Emawusi, okude neJerusalema amakhilomitha 14. Babekhuluma ngakho konke lokhu okwenzakeleyo. Kwathi besakhuluma bebuzana, uJesu uqobo wayesesondela wahamba nabo, kodwa amehlo abo ayebambekile bengamazi. Wayesethi kubo, "Zindaba zini lezi enizikhuluma ngazo na endleleni, nihluphekile na?" Omunye ogama lakhe nguKleofasi wamphendula wathi, "Konje nguwe wedwa ongumfokazi eJerusalema ongazazi izinto ezenzekile khona kulezi insuku na?" Wathi kubo, "Izintoni lezi enikhuluma ngazo?" Bathi, "NgoJesu waseNazaretha obengumprofethe enamandla ngemisebenzi nangezwi phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabantu bonke, nokuthi abapriste abakhulu nezikhulu zakithi bamkhaphela ukuba alahlwe, abulawe nokuthi bamnqamleze, kanti thina besithemba ukuthi nguye ozakuhlenga u-Israyeli. Manje-ke phezu kwakho konke lokhu, namuhla sekulusuku lwesithathu selokhu kwenzekile lezi zinto. Kanti nabesifazane bakithi ebebeye ethuneni ekuseni basithusile, bathi abasifumananga isidumbu sakhe. Babuyile-ke bafika bathi babone umbono wezingelosi ezithile ezithe uyaphila. Abanye-ke bakithi bathi baya ethuneni bamfumana njengoba beshilo abesifazane, kodwa yena abaze bamfumana." Wayesethi-ke yena kubo, "Onina ziwula ezikholwa kaluswempu yizo zonke izinto ezashiwo ngabaprofete, kangaswelekile yini konje ukuba uKristo athole konke lokhu kuhlupheka ukuze angene kanjalo ebukhosini bakhe na?" Wayesebathathela kuMose nakubaprofethe bonke, wabachasisela okubhalwe ngaye embhalweni yonke. Base besondela emzaneni lapho ababeye khona, yena-ke wenza sengathi uyadlula. Base bethi kuye, "Hlala nathi Nkosi, ngoba sekuza kuhlwa nelanga selishonile." Wayesengena kanye nabo. Kwathi esehlezi nabo ekudleni, wathatha isinkwa, wahlahlamelisa, wasehlephula izingcezu, wanika bona. Asevuleka amehlo abo bamazi, wase enyamalala. Ababe besambona base bethi omunye komunye, "Angithi inhliziyo zenu bezivutha phakathi kithi esakhuluma nathi endleleni esichayisela imibhalo na?" Basuka-ke ngasona leso sikhathi babuyela eJerusalema, bafumana abali-11 behlangene nabanye ababekanye nabo, bathi, "Impela iNkosi ivukile, yabonakala uSimoni." Nabo-ke balanda okwenzekile endleleni nokumazi kwabo ngokuhlephula kwakhe isinkwa. Ngiyayithanda le ndaba, ithandwa zami, uma siyibukisisa kahle. Ngithanda izinto ezimbalwa. Ngosuku lwephasika babehamba sebebuyele emuva. Yabona, babuyele emuva bahlulekile, babuyele emuva badangele, babuyele emuva bakhathazekile. Bahamba baphuma eJerusalema baya e-Emawusi, indawo engamakhilomitha 14. Bahamba bexoxisana. Mhlawumbe nginenkonzo engifisa ukuqala kuyona. Inkonzo yokuba uma kukhona izinto obhekene nazo,
makhona izinto olwisana nazo, makhona izinto ezikhathaza umoya, ake ufunde ukuhamba, ake ufunde ukuthatha iwalk, ake ufunde ukuba nomuntu omthembayo. Ungafeli ngaphakathi kuhle kwebutho lakwaZulu. Ungafuni ukulimala uwedwa. Ungafuni konakale izinto bekhona abantu. Yazi izinto eziningi zonakele ngoba abanye bethu sisuke saqhuba nendaba. Izinto eziningi zonakele ngoba abanye bethu sisaba ukuthi abantu bazothini. Izinto eziningi zonakele ngoba abanye bethu sithe sibone ukuthi kuyonakala. Sayitshela ukuthi abantu vele banale image ngempilo yami. Angikwazi kahle hle ukubaxoxela ukuthi mina nantu usizi engibhekene nalo. And so safika phambi kwabantu sabanika le image ngathi, sabanika lolwazi ngathi, kodwa sapretenda manje kuyashaya. Lento uyibonile einganeni eziphuma emakhaya athize. Uma ifika esikoleni ziba ilabantu abahlukile. Langathizeni khona umntwana ohambayo ayofunda uvela emakhaya. Uvela ekhaya eliphilayo, kodwa uvela ekhaya elixakekile. Lo mntwana ke mefika la efunda khona afunde futhi afunde kahle. Kodwa futhi iziningi izinto abatshele zona ngekhaya engelona iqiniso. Bese lafika usuku la kumele agraduate khona. Uma selifikile usuku le-graduation, umzali uyafika. Athi mefika umzali ngosuku le-graduation, ujabule umzali. Ubona bonke abanye bayashutha nabantwana, naye afise ukushutha nomntwana wakhe. Kodwa akakwazi ukushutha naye. Ngobani na? Umntwana uyameya, umntwana uyamziba, umntwana akafuni ukusondela kumzali wakhe. Abanye bonke mabebuza ukuthi ubani lona osondela kuwena ofuna ukushutha nawe na? Athi umntwana, hayi lona u-anti osizayo ekhaya. Athi umzali, mntanami angiyena u-anti wakho mina, angisizi kini. Lona ingane yami uzalwa yimina. Babuza abanye ukuthi awu wena engani wasitshela ukuthi uma wakho ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Lona esimbona manje akayona lento. Umama wayekade eshile ebusweni, lo mntwana uyayizenyeza ngomzali wakhe. Athi umzali, mntanami impela ningakusho konke lokhu abekusho, kodwa kumina lo. Mina mntanami ngingumzali wakhe. Yebo ngiyabona ukuthi uyazenyeza ngami phambi kwenu, akafuni ukuba abe nje. Kodwa-ke angikaze ngamtshela iqiniso ukuthi ngize ngibe njena kwenzakalani. Ebese elandisa umama ukuba langathizeni wayekade ephumile eyemfuleni eyokha amanzi. Umntwana esamncane wamshiya endlini. Uthe meyibuya wabuya indlu isinamalangabi isiyasha. Uthi umama wangena waphonseka endlini efuna ukusindisa umntanakhe. Uthi wangena ephonseka waphatha iblankethi eyayimanzi owafika ngayo wagoqa umntwana wamela ukuba anqamule amalangabi ashe kodwa ingane yakhe ingashi. Athi ningibona nginjena ngangisindisa umntana. Thanda zami, kunezinto esiyinyezayo ngazo. Kunabantu esibahlukumezayo namhlanje, kodwa sazi izinto abadlule kuzona ukuze bakwazi ukusiphilisa. Lana ngihlala enkonzweni yomuntu ophila impilo engesiyo eyakhe. Umuntu ophila i-lifestyle ahlulekayo ukuyi-afforda. Yazi lento ingikhumbuza izingane zethu ezifune impilo ebengenayo imali yokuba bayi-afforde. Uthola izingane zethu seyithandana nobaba nomama abadala. Uthola izingane zethu seyidayisa ama-drugs. Uthola izingane zethu seziyantshontsha, zintshontsha izimoto. Uthola izingane zethu sezenza izinto ngoba zifuna imali efast, zifuna imali eningi ezokwazi ukubaphilisa. Thando sami, kunesisho sesiZulu esithi isisu esihle
esibonwa yilanga. Kunezinto ekumele sifunde kuyinqabela kuzona. Kunabantu ekumele sifunde ukufunda kubona nokufunda ngabo. Indlovukazi yezulu ayibe nathi, sibusise sivikele, mayisikhanyisele, sinike amandla nomusa nothando likaNkulunkulu ngegama likayise benendodana nomoya ogculileyo.